ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke nje ezenzeka lapha kumaqembu akuyi-PSL. Hlala nami nje ngikuzele nazo. Ngiphethe ke la indaba ke ithinta amakhosi iKaizer Chiefs. So namhlanje ke mbukeli iKaizer Chiefs ibilontsha ke lapha eToyota Cup ezodlala ngawo ke lapha uJuly. iCup ke le ejwayele ukudlalwa yiyona iKaizer Chiefs uma ke belapha kwi-pre-season. iKaizer Chiefs ke namhlanje kuyilontsha yabo baveze ke iqembu abazodlala nalo ke lapha yona ke iToyota Cup ngawo ke lapha uJuly. Baveze ukuthi ke bazodlala neqembu lalapha eGhana okuyi Asante Kotoko yakhona ke Ghana, and lo mdlalo uzodlala ngazo ke lapha i-26 zika July eMoses Mabhida. Abavezanga ukuthi ke lo mdlalo uzodlala ngasiphi isikhathi, kodwa ke mbukeli ngiyobuya ke nama-updates mase kukhona ke okuvelile. Sinjalo ke mbukeli wona ke lo mdlalo wayo ke Toyota Cup ezobe idlalwa yona ke amakhosi nalo ke iqembu lalapha eGhana iAsante Kotoko. And if ukhumbula kahle ke last year iKaizer Chiefs yadlala nayo ke lapha iYoung Africans yaseTanzania for yona ke Toyota Cup ngenkathi ke kuyi-pre-season. Sinjalo ke lezi ndaba mbukeli ngiyophinda futhi ngibuye namanye ama-updates athinta kamakhosi. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.